Ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda ngiyakuthanda sanibonana ngebingelele nonke igama uSizwe ngakwaZulu. Umfowethu kuMagcina uyena oke wangicela ukuthi ngimphelezele ezolanda imbali enhle lana kwaZikhali ezintabeni zaseMntubu. Namhlanje sikuyindlela lapho esesithi khona siyasondela ekuphothuleni ijeni kaMgcini Mafazungu nonkosikazi wakhe uMazikhali. Siyanhalalisela akukho lula ukuhamba lesi sigaba nale age esikuyona, akukho lula kakhulu, kodwa uthando nokubambisana kuyokwenza ukuthi umuzi wenu ukwazi ukuthi wakheke uye phambili. Abantwana babukele kunina yonke into, akukho kudlula ukukhulumisana. Uma kukhona lapho eningazwene kahle khona nihlale phansi nibonisane nixoxisane bese niphinda niqhamuka nesisombululo. Ziningi izinto ezike sibone abantu bengafuni ukukhuluma. Sithi nje Magcina siyakuthemba ukuthi uzomphatha kahle umakoti wethu akwazi ukwakha umuzi wakoZungu wakoNyamakayisha, ngoba siyazi ukuthi ubaba lapha khona ubhekele nini ukuthi umuzi ukuthi ukwazi ukuma. Sonke sigcwele lana siyanhalalisela, sifisa nje impumelelo njalo, sithi okuhle kodwa kunina
emzini kaMshino Mbamanzi. Yazi la nisuke esilungwini ngizothi borehole. Ngiyakubiza kanjalo kodwa umuzi kaMshino Mbamanzi. Ngenxa yokuthi ke nize ngokuhle angeke sisanixosha ngoba senisuke nafika nalezi ngenzeka niphume nazo mase nixosha. Cela ukuthi nikhululeke uqedele wonke umsebenzi ngendlela enifuna ukuqedela ngayo. Nizosixolela ukuthi ke indawo yokupaka imoto ayinhle kahle kodwa ngoba seniyitholile mntakabambelele lapho esepake khona. Siyobe sikuhlela okunye ke. Umkhongi ke sizoxoxeleni naye okunye okungamacala akwenzile. Bekani kodwa nomsebenzi siyabonga. Tina sasabe basibiza tina sasabe basonde eduze uzokwazi ukukhula sanona ninjani siyambingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu amen sibonga uNkulunkulu isigcinile sibonga umgcini ukuthi asilethela ekhaya azosikhethela imbalelo njengamanje besicela umama la sicela uAuntie Janet Auntie Julia, Auntie Elda, Auntie Florence, Auntie Agnes, Auntie Priscilla, Auntie Ketina, Auntie Selina, Auntie Madrid, Magumete Skali, Mam Nyawo, Nick Corinne Vega, Constance Vega, Stella Bona Bandla. Senzela ukuthi ngoba la ekhaya kuthiwa sifikele ithi we are late comers nabo sicela baba ama-early comers kanjalo ubani sathile ufike akekho mama Agnes ikhona Mam Florence, Mamu, Mami Tracy Pingu, Florence. Nani? Ela bale ma an. Oh, kuyana lote yesu. Sicela uphilisiwe Mbuyazi.
umama uElda umama Priscilla besicela umama uNora besicela umama Eselina abafazi bami yokolo ngisho amadoda ngithanda abafazi bami yokolo ngisho amadoda hayi abafazi bami yokolo hayi abafazi bami yokolo Sanibonani. Sayimina lona uMasisigumethi. uMazungu.
ngithi mina ngicela uMagumede ikhali. Bengicela uMagumede isikhali. Kuba lo. Besicela umesi isikhali. Nangu amukelana. Ngamukela ngabizo naye. Abizo amukelana. Kwa pole nje malungu. Babe gida, akaqala indlela malungu. Ngizwe namalungu insizwa ngela usinsizwa Hayi makhuphuka malume. Uyakhuphuka nengoma. Umalume esakhuphuka malume uzosukhuphukela usukhuphukela malume kanjalo. Besicela uAmukelana. Amu abafana bangezansi. Abafana bangezansi. Zinsizwa Awumukela phansi amukelana. abafana bangezansi. Thina siza nezibondlo ukuthi uzenzani uAmukelana sihlangane. Sifike nathi.
DJ, damas kunyavala. Yavala DJ. Ngithi mina NM baba NM sekuse Jamesini. Sithi mawuhleli namanye amakhehla nje nakho. Jabula. Baba sithi naphikeza la. Christmas baba uzobala. Baba NM nangu tuletha wesifrite uzobuyisha. Hey!
siyabonga ukuthi sizalele intokazi inhle kangaka. Sibonga ukuthi uyifundise kahle size siyibone sifanele uzozisa umuzi wakithi. Siyabonga singabe kozungu sithi enembatha. Sisuhloniphe nje Nkosi yami liphinifa nathi masifikile siyibona ukuthi sambathisa. Bese sithi lana mawuthi nje Nkosi yami ukhumbule zayinsuku selebhawoti uthi la wawulala kephi nakho sisilala. Sithi Nkosi yami udify pheka ntombazane. Wema lana nje sisubizwa makhelwane kubo Christmas ngiyachaza ntombazane kuze kufike 2025 ubhake kodwa hayi ukuthi ubhake nje kunjani uyabona la njengoba say danger sezo singane engavuli amakhekhe lawo amanandi nandi apho la ushukela lo wana ubhubudle nje ntombazane ubhubudle Nkosami la le drink lena ngizovasha mthatha 25 ngifuna umuntu akawuthulisa wakhe uthi wakho ubuze nje ubhubuza bese ke enene ngithi mina i-trail lelwe wema linjena ngifuna angiyancena ukuvula ngoba angisalivula lihle i-trailer linjena kodwa busa ande mfuna umchazelo mama ngithi mina wema usebenzokunika into etafuleni usembedeni lihlala kanjena siyabonga la sithi nje umema umakhelwane kusasa ubatshela ukuthi hayi ziyawa kayu ngithi ukomfoza ntombazane uyivalele kamereni wedwa ngithi nje ntombazane wegel wesithi webo sengancane ukuphonye abantu bathakathana uyifihlele bayakhathana kena ngithi mina lana ntombazane libhalwe negama lakho ungababole komakhelane elapho mawukuthi uyisebenzise siyabonga sithandwa sami sithi nje uNkulunkulu aqhubeke nje akwandisele nje amen. We yamtshila uyathakatha nina sengibonile nansi into uyibhubhudle eyakho sithandwa sami nayo iswenkile ifana nawe siyabonga mami ngiyabonga ngelilo kwaZulu lokho kwenza ukubona ekhaya ngicela ukuthi uNkulunkulu uhambe njalo kuze kuseqhubeke bana cima iyamthisa imali ngisho kana sesixabana suphathile ukozange sesinto ekamaphuthume bakithi Jokunkofu njena njengathi ukhala isiphambili Great for English. Umakoti ke lento la engithonke nkule la. Usayidwa ngaphakathi konto ezayo. Hlalani la nithule nthi. Yasabhalizwa le. Nithule nibheke nina. Nilinde nomkikizo nje khona umkikizo oqala okharishwa. Khona wesibili khona esithathu ufuna kuphume wona. Yebo. Hayi nokotwani kananto sasekhumeza nophansi ngasuku nasekhaleni. Okusuka khona namvele. Usundo umbobo wayo la. Ukhanda usithwale. So, ugile usithwale wesisi.
Sizothi le nto baphefumula ukusukume la. Kugile manje. Kuyimanje ukuhlunga iy'nyawo zomthoba la kini.
Sengagijima futhi. Kwenzela. Ngibonge bazalwane, ngibingelela umndeni wakayikhali, ngibingelela umndeni wakaZungu, ngibingelele bonke abathatha isikhathi sabo namhlanje baba la ekhaya ukuthi babe naso sona namhlanje. Siyani appreciate, siyabonga ukuthi nithatha isikhathi senu ukuthi nizobungaza nathi. Beningenza ezinye izinto kepha namhlanje decide ukuthi nizoba nathi. Siyabonga umndeni wakaZungu ukuthi nisingathile kwalana. Sibonge nasendeni wayikhali ukuthi usamukele kahle. Sibonge nje ngosuku namhlanje ukuthi uNkulunkulu lenze la possible. Ngoba zonke izinto singayicabanga sihlele kepha uNkulunkulu mengenazi ngeze be possible. Siyabonga ke bazalwane. Ngifisa nje ukuthi kumgcino Thembi nje seniqale le journey lena iyahambeka manzo sanibona ngikhuluma nani ngithi nje uNkulunkulu nje senisizile namba naze nafika lana ngicela nisingathe kuyahambeka uma yonke into yenu nizoyixoxa niba u2 ningasifaki ngisho sekuthi xoxele wemgci ungukuthi nje ngitshele ukuthi kwenzakalani ungangixoxeli into zakho uxoxele noma ekhaya njengamanje usunomuntu obulekeleli wakho usuna best friend wakho usuna yonke into yakho ungavumi nje ukuthi singene phakathi kwenu nawe emayikhali sicela sisukuthi mawufika lapha kaZungu sakhe mawufika sithakathela usakathe ungasibuza ukuthi indaba sithakathe mawufika nje ubona nje ukuthi Nkosi yami khona ukubheda usilungisa ungasigxeki ungahamba usikhuluma ngaphandle konke kuzoba right. Siyabonga ngiyanithanda uNkulunkulu ahambe nani anihlenge khona konke mase ningasazi ukuthi nenze njani nibhekise kena nibuze yena ngoba kwesinye isikhathi manithandana noma senishadile Jehova evuliminye akekho ongava angeke ngiyazi ngiyabhimba impela kodwa awu aningisize Nkosi yami ngizocela lolu sizo ngoba ngifuna abalizwe leli culo Jehova evula iminyango Jehova evula iminyango Jehova evula iminyango Jehova evula iminyango ngiyavimba kodwa sangena ngisho ngathi ngiyavimba kodwa imessage engicabanga ukuthi ngifuna ukuyidlulisa kunina ukuthi uJehova mase eyivulile iminyango njengoba eseyivulile
akekho noyedwa wethu ongayivala. Whether singabangani, whether noma singumndeni, ngoba seyivulwe phezulu, akekho omunye ozoyivala. Umsebenzi wami ukukhuni kodwa ulula futhi ukukhuni. Mekuthiwa ngikhulumele abangani. Ngoba ngikhulumela abangani abanazi isikhathi eside ukudlula mina. Ngikhulumela nabanye abanazi isikhathi esifishane ukudlula mina. Kulolu hambo enuluhambayo zenazi ukuthi akekho omunye umuntu nanoma umngani ofuneka angene phakathi kwethu. Sibaningi nje la namhlanje sisukele eintabeni nangeintaba sayihamba sayidlula ngoba sizojabula nayo. Kodwa ekujabuleni kwethu nani ningalinge nisivumele singabangani ukuthi singene phakathi kwenu. Ngoba ekugcineni kosuku lento eniyakhayo eyeni nobabili mase kokhona konke okundlulayo nibhekise kumdali phezulu. Ngishiye ngaleli lokugcina khona lesi sisho esijwayele ukusisho ngesingisi kodwa sibuye sisi-interprete wrong. Lesi sisho sithi blood is thicker than water. Sithi blood is thicker than water ngoba sifuna ukuthi umndeni igazi ilona elithikha ukudlula abangani nabanye abantu. Ngifunda ukuthi leso sisho leso sis-interprete wrong ngoba mase sesisho sesigcwele sithi the covenant of the blood is thicker than the water of the womb. Leyo into ichaza ukuthi i-covenant abantu ohambe nabo empilweni kungawumndeni kungawumngani izinto sendlule ngazo into esendlule kuzona emhlabeni nino babili makes you a covenant. So your blood will be thicker than the water of the womb. The water of the womb ila sizalwa khona esikulela khona. Simnaleze kamgala simnaleze kamba shoshapa simnaleze kamba shoshapa simnaleze kamgala simnaleze shoshapa Ibambe kanjalo nje. Sishosha phansi siqhamuka le eGledo. Kwashukela. Siphethe ushukela futhi. Esizokusho la ekhaya ukuthi uKoti singabangani bakamkhwenyana. Hayi nathi sizawumphatha kahle. Sithena yena sizolekelela umfowethu ekuthenini ukuthi amxhawule uKoti. Socela nje ukuthi uKoti aphakame umfowethu uzoya lapha phambili afika axhawulise izinsizwa sishosha phansi. Safike savuka la ekhaya eMlungu. Kuke kuthiwa ke induku enhle igawule ezizweni. Mana nje khona lapho uKoti sizoza kuwena ngoba siyahlonipha. Sizoza kuwena. Kuke kuthiwa induku enhle igawule ezizweni. Sinqamula igodi, sanqamula amalokishi. Akuthukela sithi lo makoti wethu.
Ngicela ngiyasimkhawule umakoti. Siyabonga futhi siyakuthembisa ukuthi ngeke uzohlupheke. Basufikile ekhaya koZungu siyabonga. Yebo DJ. Omnandi ohlelwe uJehova amen. Ngibingelele abakwaZungu ngokukhethekile ogwabini onyama kayishi isha ngamaphephezelo. Ngibingelele usingaye osingaye. Bangithatha khona la nje nami bazongimisa lapha bathi angizoyala. Bantakwethu uNkulunkulu vele useniyalile ngendlela aniyale ngayo. Niphathane kahle. Nize nofika emshadweni wenu niphathane kahle. Uyabona nje manje nizothatha lokho ku5. Thandanani. Nithethelelane. Nithintane. Alright. Uyabona ukuthintana, uyabona leli phuzu likamathinta. Hey liyayiqeda imshado. Makoti umthintwe ugwabini. Noma ngasiphi isikhathi umenze njani? Umthinte, ungalindi ukuthi uzothintwe uye. Ngoba yilokhu okuhlakaza imshado. DJ, wena before ngibingelele nje ngicela ungicingelele ngoma ngaze kabani kodwa ethi ngakushela ngoba ngikubona ukuthi ngumfazi. Angeke udlale ngakho musitholile umthinta. Ngikuthanda ukubingelela. Ngicela ukulalelwa. Inkonzo enginikwe yona ile enikhululayo. Ngiyathoba ngiyabingelela ubaba uManzini noma ikhali osingabo ngibingelela ikhaya uma Mrs. Khali ngibingelele yabangani baba Manzini o colleague abangani ba kaMazikhali no colleague bakhe umndeni wakaZikhali omakhelwane uqondisi ohlelo ngokukhethekile ngiyabonga ukufaka ithuba ngiyumesa isicele ngizombona nje umyeni wami lo muhle nje ngibona indoda enhle ngizoyibona nje baba wangikhetha zikhona eCrib wathi hayi ngifuna lemnyama ke mina engenawo amaqupha amnyama zazikhona ziyilenda inamafiga wathi hayi ngifuna indudle bengidlula nje ukuthi nami ngihlonipha kondoso magaya abangenza umuntu ngafumana umusa wokukhethwa zikhona ziningi zineyimoto inqovu thuka isimanga umsebenzi engwenzayo awujabulisi awuthokozisi kodwa hayi wakhetha mina siyabonga eyami ke ilula DJ uyayithola ingoma yami usho Spotify yini bawulithi ngala eyami inkonzo yokwenza i-toast sisuke izo eyangiyaxolisa eyami ye-toast ngithi nje le ngoma edlalayo cela uyithathe Manzini nawe Mazikhali ngicela ninginike i-attention uma ikhali wakubona nje emehlweni ukuthi indoda ngeke udlale ngaye
ithi Mayikhali uManzini wakubona emehlweni ukuthi umfazi wavele washela wena nithathe le midlalo emasenishaya indawo nishaya indawo zenu. So yami ye toast ngicela ukuntoastela with this song and i-toast ke bafethu ngicela nje sibambe ama bubbles aphambi kwenu sisebenzisa ama champagne glasses ama floats. Yes lawa made ngicela ningivulele ngizoba toastisa kathathu okubili kushiwo yimina okwesithathu okwabo babili bangakusho ngoba siyathakatha sizoloya nokufisho ngenhliziyo mase ke. So can we pop the bottles, pop mabhodlela, pop champagne. Khuphuka lapho DJ. Awutheli kakhulu uthi phosho kancane. Hayi kakhulu. Kancane nje. Hayi kakhulu. Masasithele sonke. Let us do it. La Dumi Zulu. DJ, take a sip to eternal love. Second toast, we'll drink to prosperity. Let us drink to that. DJ. That toast, eyabo, bazoyisho ngenhliziyo. We'll drink to isifiso sabe sinasazi sambe DJ. Ngibingelela kwabini ozunga bahle lona omphamukweni uJade kamakoti isicino sakubo ngibingelele nezihlobo zonke umphakathi wonke mina nginakho okuningi injabulo ndokuphela ngiyabonga kokwabini ngibonga usuku luhle ngicabanga ukuthi wonke umuntu ujabulile yebo kube kuhle siyabonga sibakwethu siyabonga kube kuhle kakhulu siyathoba ngibonge emndenini omama bami bakithi nabafika izolo nomphakathi wonke ofikile nosibali nabangaphandle ngiyabonga